Leli thunzi elimnyama onalo lithatha ithi inkonzo eqoqwa la uzaleke kanjani? Makuthiwa lensizwe kutebalwa into ezinhle kangaka lo baba obalayo uthi wayedlula la uthi wayethi uma kuthiwa wamthola kumkamuntu ngaba wamlanda ubona kanjani umuntu umkamuntu? Ngalesikhathi ukala uthi amthanda umuntu oganana indoda uthini? Wenza njani? Zashana ngempondo inkomo esibayeni emzini kaba kwakho awufuyile ngeenkomo zamanye amadoda. Hey, noma ungenza buphi ukleba nabuphi uqini umithi singane umuntu ubaleke kodwa ushembe wayekhona. Bosana Ophinga nomfazi. ophinga nomfazi uswela uqobo owenza lokho uyawuchitha umphefumulo wakho uyafumana ukushawa nokudeka lehlazo lapho ngehlangwe Ubona uyithuthe. mona lothuthelisa umuntu Ayikuyeka ngosuku lokugcina. ngeke ushabaza kuyeke ngosuku lokugcina Ayikuyakunaka nalunye ukuhlawula. Ayikuvuma nokuba kwandise ukunikela. angibonge.